Abanye abantu impilo yabo ibanjwe yilento. Ihamba kancane kanjena impilo yabo, uthola ukuthi izinto azilungi, azihlangani. Zonke izinto othi uyazenza nothi uyazithinta zihamba kancane, akuhlangani lutho empilweni yakho. Usukuzame konke, wakwenza, wazama, wagezwa, wathini, walahliswa, wehliswa, wenyuswa, wathandaza, wathini, wakhulekelwa. Omunye useze wahamba wayothwasa, wathwasa, une-degree, umsebenzi akawutholi, kodwa izinto zakhe still azihlangani. Lalela-ke, ngifuna ukunikeza the best ikhambi ozozenzela lona at the comfort of your home. Ekhaya lakho la uhleli khona uzokwazi ukuthi izinto zakho ziqaqeke, zivuleke, zonke into eziboshiwe nezinto eziblockile endleleni yakho zikwazi ukuthi ziqaqeke. Thola isnail esiphilayo kanje, bese uthola ilentuzana i-tortoise ephilayo, bese uthola unwabu, chameleon, bese uthola i-cat eye seed engangesandla, ubese uthola i-red jatropha, uthole u-alligator pepper, uthole i-rough salt engangesandla, ubese ungitholele ilentuzana izibi zendlela la kuhamba khona abantu endaweni ebhizi. Thola lokho, mase uthole lokho uzobe uyakuhlanganisa konke. Lento ithathe uyifake ebhodweni, uyishise ishe ibe yinsisi, then lento le uzogeza ngayo njalo ekuseni ungakukhulumi.